Yo, molweni guys, namkelekile nonke kwezi Chisabe Entertainment. Drained. I am just as drained ke sana. Because andiyazi man, khona abantu abathi inoba uMiss Level the way waba heartbroken ngakhona after untencane emshiya ekhulelwe. It worked on her psychological side of the mind, I understand, and ended up ke ngoku eligeza elincinci. Khona ke abantu abathi no akageza uMiss Level, untencane uyayazi into awayenzayo yena at the time bethandana kuMiss Level. Akekho umuntu wesifazane ongavele asanganiswe nguBaby Daddy 5 years later usasangana. Even now guys, izolo ke uye waqala wabhala untencane reveala izinto ezibucayi about untencane guys, but obviously ke igama lakhe ebengaligaguli. So on one of the posts yowaveza ba I'm officially Mrs. Vusi Ximi. Uyayishaya inkostina phela Mavusana, uyayixoxa nendaba izwakale futhi. Njengamanje kumithiswe ugirl, ingane 5 months, no girl futhi ingane 2 months. So meaning umithise abantu ababili, ingane zabo zishiyana ngalama months ke awaveze lapha. Uthi angisho ukuthi kubani o ubani, ngizidlalela inkostini lizwe lidlulela nje. What? Then wafaka ama love hearts yabo. Uthi ke isalukazi sigcoba iglycerina kanti ebusuku sijola nabafana. Beautiful song. I didn't understand again the last part. Angifuna nokuyi entertainer, angifuna nokuyi interpreter nithi as Chisabe Entertainment interpreted this way, you understand. So kuyaphinde ke kuyavela apha into yokubana untencane tried by all means ukwenza a protection order against ke uMiss Level, into makake ayeke ukuthetha ngaye phi ku social media, angathethi ngaye abhale igama lakhe like before. Njengoba nani nizibonela igama akasalibhali, but it's so damn obvious guys indoba uthetha ngoBaby Daddy wakhe. Kuye kwavela ke nalapha kuMandla Chris indoba uyazama noku gxothisa ubani untencane uBaby Daddy wakhe. Like guys, umntana uzokondliwa ngantoni if umgxothisa emsebenzini? Furthermore lo muntu unabantwana abayi9 already, as according to into ke esivezelwa nguMiss Level. Uthi uzobondla ngantoni abantwana if yena ezozicingela ubuyena. Like I feel like to a certain extent uMiss Level is quite selfish. Yena akabacingeli abantwana, she just wants to get even nontencane, you understand. So up next guys, ngicela ukunifakela ke i-audio kantencane apho ke athetha khona of how he feels ngalento ke enziwa nguMiss Level ku social media platforms. What do you guys think? Do you think uMiss Level izonke izinto azenzayo uzenziswa kuba usamthanda untencane okanye uzenziswa kuba uheartful ngezinto owamenza zona besajola? What are your thoughts? Ndiyacela guys ubasi engageane down on the comments and zonibona on the next. Straight bye. to the point. I'm just gonna call untencane and then I will hear his side of the story. Hey Mr. Zondi. Ngiyabulala. Ku-right mjidi, ku-right. Wathula kangaka mfethu, uyaphuma music akuphumi lutho. Usabala amavukana amasha. Hayi lutho, akululunga ngikuthayo. Kodwa ugcine nokhipha? December. Oh bro, no bro, that's too far. Ikhiphani. Hey ngiyabona futhi nalapha, hey ziyanyuka indaba kanti kwenzakalani futhi phathi kwakho nale. Hayi mfethu baby mamele so. Ikhiphani. Hayi. Yini mfethu? Hayi kanti kwenzakalani? Usise ufuna ukutrenda ngawe noma yini mfethu? Hayi ntencane, say something and understand him lapha manje because ngezwe kuthiwa umvulene protection order. Hayi. It should be too serious. Hayi nyaka. Ufunani mfethu? Ingane athi uyayondla vele wena ku grand yonke it sharp. Angimazi ukufunana. Wendoda should nansa wayesakuthanda lo sis lo. Hayi manje udidina sika 5 years yena lapho. 5 years one bro. Ngiyafuna ukuthi ngaze ku 5 years ukhuluma into eyodwa. Wendoda ayikho nendlela ukuthi ubuyele kuye straight nje because indoda is so obvious noma wena
Hayi mina wemfutha ngiyazi into yakho into ezogcina iphelele kodwa ke hayi mina ngibona ukuthi ngathi ipoint lakho li grand ndoda istory sakho nje siyahlangana maye angazi ukuthi ngizwa kuthiwa ukuthi ufuna ukuxoshisa emsebenzini yini engaxoshisa emsebenzini kanjani ukuthi angikwazi ukuthi usebenza kuphi ngiunderstand phela ukuthi mhlawumbe ezinye izinto ezikanje mhlawumbe mangathiwa wondli into ekanjalo especially uma kuthi usebenza kwa mhlawumbe social work into ekanjalo mhlawumbe singakulimaza but then into engakwazi ukuthi uxoshisa emsebenzini usho muphi umsebenzi usho entertainment industry noma usho umsebenzi wakho opersonal sazi awazi lutho kahle hayi machita hayi kunzima but then ke iyobanjwa ngeshona nayo kodwa nje ndoda hey ngathi ngendlula lento yalo sisi lo man hey it's too much manje unakhamba kanjani kwathulekela lo sawathola ukuthi ama-gig and stuff like that uthulekele nje ngiyasebenza ndoda hayi kungcono uma kuthi khona kuyasebenzeka kungcono mfethu hayi ndoda no kungcono befuna ukucheck indaba yakho ukuthi na iphuma nini music omusha i-album entsha and stuff like that okay ayikulungile bafuna yabonga sharp as danke sharp